uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumisa uNkulunkulu, siyabonga kakhulu ukuthi sikwazi ukuhlangana nafika niphephile. Siyakholwa ukuthi basekhona abanye abezayo endleleni, abanye ke babanjwe umsebenzi bayasebenza, kube kukhona ukuthi bakwazi ukuphunyuka, kusho ukuthi sebeyibamba ke ku-YouTube noma ku-WhatsApp. Kodwa siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngani nonke enikhona, kwangathi uNkulunkulu anganibusisa ngesikhathi senu enisithathile, nafisa ukuthi nibe khona phakathi kwethu. Siyamcela uNkulunkulu anibusise nonke ngokunjalo. Ngiyathanda ukuthi go through i-program kancane, sekuze kwajwayeleka ukuthi i-program asiyikhiphi ngo-first day, siyikhipha kusasa ekuseni. Isizathu ke silula esokuthi masiyikhipha namhlanje i-program, kukhona abazoyilahla, kuyenzeka uhlangane nayo la, kube khona abazoyikhohlwa lapho bezolala khona. Kusho ukuthi ke ngakusasa ekuseni sebefana nabangayitholanga, sebeyayithola futhi i-program. Kanti sicabanga ukuthi idingeka kakhulu kusasa kuya phambili, ngoba namhlanje inkonzo nje yanamhlanje akukho okuningi. Emva kwenkonzo sizothola ukuzosipha amandla ukuthi-ke silale sidlile bese siyahamba siyophumula. Kusho ukuthi i-program-ke izotholakala kusasa ekuseni ngokugcinwa inkosi. Lowo msindo engathi awungeni kahle ngapha ey'ntweni zami, angazi ukuthi kwenziwa yini. Namhlanje-ke ngo-4 ukuqala kwenkonzo kufanele ngo-4:30 kuqaliswe. Engikholwa ukuthi-ke yilo leli eseliqala. I-theme-ke yenkonzo zethu ithi sinomalusi omkhulu obize abelusi. Angiphinde futhi, sinomalusi omkhulu obize abelusi. Ngifundisa ngathi ningabelusi lapho nikhona. Kodwa kufanele sihlale sikhumbule ukuthi kunomelusi omkhulu. So sizoxoxa-ke ngomelusi omkhulu nabelusi ababize umelusi omkhulu. Sengikhunduza ukukhuluma ngomelusi ukuthi angishongo ukuthi befundisi bami nabefundisikazi bami ngiyanibingelela nonke. uJesu Kristu inkosi. Asinduleke isiqubulo-ke siyazo zonke iy'nkonzo zethu sinomalusi omkhulu obize abelusi. Ngokugcinwa inkosi kusasa mhla ka-2 October ngo-9 ekuseni, siyacela ukuthi siqale ukucula nokukhuleka nakho konke okuzokwenzeka kuphele ngo-9:15 15 minutes. Ngo-9:15 iqala inkonzo engeyesibili, ngoba yanamhlanje yokuqala esisithi sinomalusi omkhulu. Ngo-10:30 sibe ne-break ka-30 minutes. Ngo-11 siqala inkonzo yesithathu masibala kusukela namhlanje. Ngo-11 kufanele kube kuphelile konke, kuqaliswe ngo-11 kuze kube 12:30. Ngaleso sikhathi sithi sinomalusi omkhulu. Ilunch 12:30 kuya ku-1:30. Ngo-1:30 sidinga ukugcinwa inkosi kuya ku-1:45 15 minutes futhi. Kuyaculwa, kuyadunyiswa, kuyakhulekwa. Ngo-1:45 kuya ku-3:30 i-open session.
okungukuthi ke noma ubani othandayo uzoza la ngaphambili unikezwe isikhathi esincane kakhulu. Akubhaliwe la ukuthi singakanani, ngiya-activation engqondweni yami ukuthi 3 minutes noma 5 minutes. Isizathu sokuthi abefundisi bakukhonzile ukukhuluma, bayakwazi ukukhuluma. Uma uthe u5 minutes usho ukuthi u10 lo. Uma uthi u3 ke kungconywana usho ukuthi u6. Angisho ukuthi kusasa bese ngiyeqa esikhathini ngoba nakho ngenza ngisho kanje. Thina sikhonza uNkulunkulu ngobungcwele bazalwana ngithi. Si-aware ukuthi sona singene ezulwini angithi. Nesicabanga ukuthi sincane sizosivimba ezulwini. Ukuthi nje ukuthi ngaze ngafa amakhaya, kade kubanda kanje wathi wafa amakhaya uqamba amanga ngoba uyaphila sihlezi nawe. Uzongena kanjani ezulwini uthe wafa amakhaya? Uthi ngafa ukushisa kodwa ufile. Ngamanye amagama-ke makuthiwa 3 minutes weqa ngeminute. Awubakithi i-application yesikhokho phela leyo. Ubungcwele bafowethu ayikho indlela, songena ngobungcwele. Lithi izwi iBhayibheli tisha ngakhuluma into errong, tisha ngathi lithi izwi lami. Ngiyaxolisa. Lithi izwi likaNkulunkulu abaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 56. Udosi lokufa isono, amandla esono ngumthetho. Make kwathiwa 3 minutes weqa ngesekhendi usuwenza isono. Niyangizwa bazalwane? So manje funa siqaphele into sifuna ezulwini. Sibadala-ke ake ngiyishilo. Ngithi asizukusho ukuthi 3 minutes noma 5 minutes ngoba ngifuna nezulwini. Kodwa ngiyacela ukuthi singaluli. Makuthiwa uphazamile welula ungeqi 5 minutes. Ukuze singasho ukuthi isikhathi esiwukuthi uma weqele for 3 seconds ubusuwonile. Inhloso yokuthi sinikezane ithuba. Yabona nje kusukela leso sikhathi ngokwara 2 kuze 3 hour no half. Inqwaba yabefundisi abangakhuluma la. Kuzoba kumfundisi ukuthi uthanda ukufakaza. Sisajwayele ukuthi ukufakaza abazalwane abefundisi abafakaza. Kanti ukufakaza kunamandla ngaphezulu kwentshumayelo. So ke kuzoba kumfundisi ukuthi uyashumayela. Mayishumayela-ke ukhumbule ukuthi uma bonke bezovulizwe kusho ukuthi ekugcineni sohamba si-empty singasazi ukuthi ubani ushumayele wathini omunye wathini. Into elasta engqondweni ufakazi the usibani uthe wayewukuthi angazi uma ne-understand into engisho kodwa kangishayi mgomo umfundisi ofika abona ufisa ukwenze njani. Kodwa ngiyacela ukuthi sibe baningi sinikezane ithuba yikho ngithi open session. Bese kuba ne-breaking ngo-3:30 kuya ku-4. Ngo-4 njengo-4 namhlanje siqala inkonzo yokugcina yosuku. Ngixolela abafundisi manijwayeleke endaweni enizona uNkulunkulu anibeke khona nijwayele inkonzo zasebusuku. Zangihlula ngiqala mina inkonzo zasebusuku. Ngathi ngiyawazama kuthiwa yini lokhu ama-night band ama-cross night ayangihlula. So kuyangihlula. Mhlawumbe ukuthi ngahlala isikhathi eside ngingakhona. Ngaba ubaba ngacabangisa okababa. Ubaba akakhululeki. Unkosikazi wakhe engekho ekhaya enkonzweni yasebusuku. Asibheke nje. Uhlale egwinyitshe nje kona ethi inkosikazi yami angiyazi ukuthi akhonza noma isiqomela lo mfundisi. Manje-ke ngifisa ivangeli ngiliphethe libe clean singakhonzi nje ebusuku. Inhloso yileyo. Nomsola amaningi ngisola awasekho lawo ma-cross night. Inkonzo uma ingena ngo-4 eyokugcina ngo-6 yaphuma. Uma kuthiwa ilate ngo-7 yaphuma. Ngithanda nje isikhonzo ebusuku. Kodwa kangishayi imithetho-ke emabhrentshini athanda isikhonzo ebusuku. Ngoba umuntu uyowotha yena umlilo wakhe uma sekuba umlilo eseshaywa usathane esebenzisa abantu ngodaba yokukhonza ebusuku. Kodwa nje ngifisa umuntu akhululeke nobaba ongakholwa ayidedelele kahle inkosikazi yakhe azi ukuthi
ngo-past 6 sisekhaya, iyamphekela uma ibingaphekile, iyaphaka kuyadliwe ngathi ayikaziye ndawo. Isithi nayo, yazi ngiyathanda ukuya leli sonto leli elikhonze mina. Niyayibona leyo nto, asidlulele. Kusho ukuthi-ke eyakusasa yokugcina ingena ngo-4, iphume ngo-6. Nakhona sithi sinomalusi omkhulu. Ngesonto ekuseni, singatshwele isonto. NgoLwesine, jwale inkonzo iqala ngoLwesihlanu ngiyaxolisa. NgoLwesine, ngo-9 ekuseni inkonzo yokuqala. Ngo-9:15 kufuneka kuqale izwi. Sinomalusi omkhulu. Kuze ngo-11 siqede, 11 to 12 lunch and departure. So-ke ngiyakholwa ukuthi-ke isimple ayihluphi iprogram yethu. Uma uzoyinaka, umuntu owazi ukunaka uzoyibona iyafana nangonyaka odlule. Ngicabanga futhi ukuthi uma uNkulunkulu engasishintshisile izohlala ifana. Ushintshe ama-theme ukuthi sikhuluma ngani kule nkonzo, sikhuluma ngani kule nkonzo. Uhamba kanjalo-ke, so athola ekuseni-ke ama-programs ethu. Situlele iphilitulo, sigwinya amathe, bese siya ezwini lenkosi. Awuyazi angidlulise lokhu. Ngiyabonga bazalwane basentabeni nasekhaya lezwi. Ngendlela eniphume ngayo emngcwabeni ngomgqibelo sifihla umfundisi noma umvangeli uMagabela Maphumulo. Baba mnandi, ngiyabonga kakhulu, ngathokoza. uNkulunkulu anibusise. Ngiyazi ukuthi noma ningekho nonke la bazolalela bayilindile inkonzo ku-WhatsApp naku-YouTube. Ngiyabonga kakhulu. Ayikho into emnandi njengokuthi uma usetendeni uhambilwe ukude uthi uma uthi uJesu Kristu inkosi uzamazama itende. Hayi isifiso sami kwezwakala ukuthi kusho ukuthi kube intabeni ibingekho nekhaya lezwi, mhlambe babengeke bafike ku-30 abantu ababelapha. So-ke sasikhona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi silalelane, sihloniphane, simphelezele umzabane wethu. Ake ngicela-ke situlo 121 bese-ke singena enkonzweni. Ngimxoliseleke umama ubanjwe yiwamabhodwe laphaya njengokujwayelekile. Mhlawumbe uzosijoyina angazi, kodwa nje-ke ngiye ngimbonge kuNkulunkulu ngomama onjalo, ngoba umama befundisi banombizana, bangamavila, bangamakhosi, abasebenzi. Useledwa-ke nje manje namabhodwe ngoba noswane ula ubazodudula uhlelo. Siyamkholwa uNkulunkulu, yikho ukuthi izinto ziningi, kodwa uNkulunkulu akahluleki ukuthi igolide nesiliva lingelakhe. Siphezu kwemizamo yokuthi kwakhiwe indawo noma igaraji phezu kwalawo akhona okuzophekelwa kulo, ukushintshana ama-branch ngoba indawo yokulala yikho, bese phezulu kwalelo garaji kube yi-stage, kube nendawo yokulala, bese kushintshana ama-branch. Siqala-ke sekuthiwa kupheke i-branch ethile namhlanje, ipheke ilale, mhlambe nokulandelayo izovuka iqedele. Ubusuku obulandelayo sokwenye kuhambe kanjalo. Ngicabanga ukuthi-ke uzosisiza uNkulunkulu ukuthi kanjani nama ngazi ngithandaziseni, ngoba nakho sinale site enkulu engale okufanele futhi ukwakhiwe kuyo, kanti kunama-branch awakhiwayo njengamanje. So ziningi izinto okufanele zenziwe, ngoba uma kuqhubeka kanje kanti iminyaka iyahamba siyabuka ukuthi siyasiqedela lesisakazi sokusithi uma wethu, ngoba simsize ngalokho. Hayi ngoba singamsizi ningamavila cha bazalwane, isimo indawo yokusebenzela lapha ekhaya ayikho. So-ke siphezu kokucabanga ukuthi uNkulunkulu asisizeke kwenzeke zonke lezo zinto. Siqonda ekhaya nethi nina
Siyabonga ukuzwa Nkosi ukuthi asiculi sodwa wathumelile amasosha asezulwini. Inkinga yethu ukuthi asiwaboni kodwa siyezwa ukundlela esicula ngayo ukuthi asisodwa. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ngoba okukhulu ukudumisa wena kube indumiso ize kuwena. Iyamukeleke kuwe. Siyacela ukuthi ube kanye nathi manje khulume ngezwi lakho. Nami ngihlale ngikulalele Nkosi ukhuluma. Usebenzise wona lo mzimba owudala la ubeke khona ingcebo yakho. Siyakhuleka Nkosi ukuba
uthulise inhliziyo, uthulise umoya, ukhulume ngendlela ongakazi ukhulume ngayo, ukuba Nkosi sizwe silenze izwi lakho, ngoba ukuze sifane nendoda yakhindla edwaleni. Siyacela ke Moya Ongcwele, sinikela wena le nkonzo uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizokula-ke izwi lenkosi esizolithola encwadini kaPetro yokuqala, isahluko sesihlanu, ivesi lesine. 1 Peter chapter 5 verse 4. Petro yokuqala chapter 5 verse 4. Iyahlupha lento. Ordenye mic kusho ukuthi-ke ngifuzele ukwi-order ngoba nakho ayikakafiki manje, ukuze sibone ukuthi umsebenzi wenkosi uqhubeka ngendlela. Kodwa-ke uma ngimemeza ngicabanga ukuthi sibancane sibaningi. Lapha emuva ngizwakala ngithi hhayi-ke kusho ukuthi ngizoqhubeka izokuyibuyela nje ngesikhathi sayo. Sofunda-ke 1 Peter chapter 5 verse 4 ufundeka-ke kanje. Kuyokuthi nxa esebonakaliswa umalusi omkhulu, niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongaboliyo. Ngicela ukuphinde. Kuyokuthi nxa esebonakaliswa umalusi omkhulu, niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongaboliyo. Ubona waziyo ukuthi mingaki imqhele ekhona ezwini lenkosi eBhayibhelini? Akekho wazi. Asikholwe-ke sithembe ukuthi izophela lesemina yabefundisi ngoLesine sesiyazi imqhele ukuthi ingaki eBhayibhelini. Wazi ukuthi uma usebenza kanje uthola hlobo luni lomqhele, uma wenza kanje uthola hlobo luni lomqhele. Wazi lokho ukuthi kuya ngokuthi wenzani ukuthi uthole umqhele. Yobelusi, angithi ningabelusi nini. Uyasebenza umuntu engazizohola malini. Ngenapho phela nini niyasebenza engazi umqhele. Aniyazi umqhele. Olula-ke yilo umqhele wokwelusa kahle owenkazimulo, the crown of glory, yiwo lokukhulunywa ngawo. Ubani kuyokuthi nxa esebonakalisa umalusi omkhulu, niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongaboniyo. So uma weluse kahle uzothola umqhele wenkazimulo. Kuya ngokuthi-ke wenzeni. Konke okwenzayo kunomqhele wakho. Ake ngikuyeke. Sikhuluma ngokuthi sinomalusi omkhulu obiza abelusi. Kusemqoka-ke befundisa ukuthi kube yilowo naloyo malusi akhumbule ukuthi sinomalusi omkhulu ongumnikazi wezipho. Sizikhohliseke isikhathi esiningi sithi sinamabandla. Ngimangale ngoba nabazalwane balikhuluma lolo limi. Hayi mina ebandleni lami senza ukuthi. Akekho umuntu onebandla, uyedwa usezulwini walithenga ngegazi lakhe. Umalusi omkhulu. So kufanele sonke-ke maselusile sazi ukuthi sinomelusi omkhulu. Nokuthi si-understande ukuthi amadlelo maningi. Abantu masesaqonda leyo nto. Amadlelo maningi. Wena weluse laphaya, mina ngeluse laphaya, nomunye weluse laphaya, kodwa izimvu ezandawonye. Kodwa amadlelo maningi. Yilona loyo usazophendula phambi komelusi omkhulu ukuthi edlelweni nezimvu azinikeziwe uzeluse kanjani. Ukuzeke seluse ngendlela ezokwenza sizuze umqhele, kufanele simqonde, sim-understande umalusi omkhulu ukuthi yini ayifunayo, ngoba uma ungazi ukuthi ufunani awukwazi ukulindela umqhele. Kodwa kufanele simazi ukuthi ulindeleni. Kujulile-ke lokho
ukumqonda nokum-understand umelusi omkhulu ngoba unguNkulunkulu. Uku-understand uNkulunkulu into ejulile indlela emangalisayo ngoba thina asilutho. Ikubo 95 verse 7 likubeka kucace lithi ngokuba yena unguNkulunkulu wethu thina singabantu bedlelo nezimvu zesandla sakhe. Yabona thina la emhlabeni sike sifuye athi umuntu nezimvu nenkomo kodwa lo yamugqa wokugcina ufithi. Thina siyizimvu zesandla sakhe. Wena ungaba nazo izimvu akuzona ezesandla sakho ngoba uzidalanga. Sengikhuluma imfuyo le yangempela manje. So ke singaba nezinto esinazo ube nenkomo ufuye kodwa akuzona ezesandla sakho. Kodwa thina siyizimvu zesandla sakhe singabantu bedlelo lakhe. Ingakho engumelusi omkhulu. Wayesethatha isinqumo sokubiza laba belusi abaphambi kwami nabanye abangilalela ku YouTube nabangibona ku YouTube nabangilalela ku WhatsApp abangabelusi. Siqashiwe bazalwane umelusi omkhulu uyeza nomvuzo wakhe uza nenkazimulo noma nomqhele wenkazimulo. Ngisachaza ukuthi kuyini umalusi omkhulu thina siyini kuye. U-Isaiah 64 verse 8 uthi kepha manje uJehova ungubaba thina siyibunga. Yayizona ukuthi ayihlangani. Kufanele thina makuthiwa ungubaba thina sizingane. Kodwa kuthiwa yena ungubaba thina siyibumba. Yabo izinto ezimbili nje engahlangani kodwa izimanisho njalo kunjalo. Ngoba kunjani uyakwazi ukubunja kwethu ukuthi siwuluthuli. So yike ubaba yena bese siba yini thina yibumba. Bese liqhubeka lithi wena ungumbumbi wethu singumsebenzi wesandla sakho. So ukuze sibe khona ngibe khona kwafanele ngidlule esandleni sakhe. Nawe ukhona ungumsebenzi wesandla sakhe. Pho kuya ngani singafuni ukwelusa ngendlela ezomjabulisa na? Ngoba singumsebenzi wesandla sakhe. Siyibumba yena ungumbumbi. Abase-Efesu 2 verse 10 uthi yena ngokuba singumsebenzi wakhe uKristu Jesu sidalela imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Siye salithinta leli verse evikini edlule noma emavikini adlule. Singumsebenzi wakhe futhi sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Lake kunombuzo othi uhamba kukho yini uNkulunkulu akulungisela khona ngaphambili na? Wenza khona yini na? Ngoba baningi abantu babiziwe kodwa bayingcoswana abakhethiwe. And yenzeka inkinga nakubo abakhethiwe. Bakhethwe kanti bakhethelwe ukuzodwalisa umbhalo negatively. NjengoJudas Iscariot wakhethwa nabanye abafundi kanti ukhethelwa ukuzonikela uJesu. So ke singahlala sikhethiwe kodwa uNkulunkulu uthi izwi lakhe kuJeremiah chapter 1 verse 12 ngiyalilinda. So angikhethe kanti ungikhethela ukuthi enze izwi lakhe aqwashisa abantu abaningi ngomuntu oyedwa ukuthi niyambona umuntu mayingangilaleli ukuthi ngimenze njani. So ke kukuthina ukukhala uNkulunkulu uhlala uzihlola ukuthi uhamba kanjani uyamjabulisa yini umelusi na? Into engiyithanda ngomelusi omkhulu ukuthi uyayishintsha ingqondo enguNkulunkulu. Sithina futhi esisho uNkulunkulu akaguquki. Iqiniso futhi akaguquki. Kodwa ikhona into emguqulayo. Yabona lento okuthiwa izinyembezi iyamguqula uNkulunkulu esesithathile isinqumo sakhe. Wasiguqule seqedile ngeNiniva ngoba lazile ukudla lakhala phambi kaNkulunkulu esetheni 40 days ngizolibhubhisa. So ke siyamthanda uNkulunkulu wethu ngoba iyothi into angayifuni ukubona umntwana wakhe ekhaya. Ikheze wakubhala ezwini lakhe lapha kwiSambulo 22 wathi uzosesula inyembezi. Endweni zonke azozenza kithi ukusula inyembezi.
ngoba unyembezi akalifuni. Babusisiwe abantu abakwazi ukuthi uma bekhuleka imkhuleko yabo bayimanzise ngenyembezi. Ungakhuleki umkhuleko womile. Ushilo lapha kuJeremiah wathi bizana besifazane besililo ukuba bazophihla isililo ukuze amehlo ethu ambukuleke inyembezi. Kusho ukuthini lo? Kuthi amadoda ngoba awakhali. Kodwa mase kukhala umuntu wesifazane indoda igwinya amathe kabili kathathu ibona icwayiza amehlo agcwale inyembezi. Lokho uNkulunkulu sekwanele ukuthi athathe isinqumo esivumelana nokukhala kwakho. Yikho ke ngibuza ukuthi uswake wakhala yini? Wawumanzisa umkhuleko wakho ngenyembezi na? Kakhulu thina njengabaholi siyidinga leyo nkonzo yokukhala kuNkulunkulu. Ngikhumbula uPastor Linda abanye bamazi masanda uqala igroup ngangeke ngimfake wazile insuku ezingama40. Mayexoxa indaba yakhe ifika la ikhulekela abantu basinde bahamba nenkosi uJesu bayolanda ikhiye zokuvulela abantu abagulayo abantu abanezinkinga. Wathi uJesu isikhiye usiphethe wathi sipha ngisiboni. uJesu wamtshela wathi ukhalela umuntu ngiyophendula ngimphilise. Into ejulile leyo. Akusikhona ukuthi umuntu mayigula uvela ubeke isandla uqede. Kuphakathi kokuthi mabekuzumile bathi bakhulekele qeda lapho uhambe uyokhala phihla isililo kuNkulunkulu umkhalele lo muntu obumkhulekela ukuze aphiliswe. Izinyembezi ziyisikhiye sokuvulela abathunjwa. Izinyembezi ziyisikhiye sokuphilisa abagulayo. Ngakho ke ngiyagcizelela ezintweni zonke ayosenzela zona uNkulunkulu lesibuke ngathi delelekile uthi osesule inyembezi ngoba kuyena unyembezi liyamhlukumeza akalifuni. So mawufuna uNkulunkulu akwenzele into khala inyembezi into enhle ngaye uNkulunkulu uyayibona inhliziyo. Awukwazi ukukhala inyembezi zengwenye. Niyazazi inyembezi zengwenye? Ubani ozaziwa kwayibona? Inyembezi zengwenye akekho okwayibona ngoba ihlalise emanzini noma ngabe iyakhala avele inyembezi azidala utheke singene emanzini. So awuzazi. So kunabantu abakhala inyembezi zengwenye abazikhalisayo. Uyakwazi ukubonda lo uyayikhalisa ucabanga ukuthi mina ngizomthobela. I'll never budge. Wena usuyikhalisa. So ke uNkulunkulu wethu uyakwazi ukubona ukuthi ukhala ngokuserious noma uyadlala. So masikhaleni phambi kaNkulunkulu. Lithi ke kepha manje Jehova ungubaba thina siyibumba. Wena ungumbumbi wethu singumsebenzi wesandla sakhe. Ukuba singumsebenzi wakhe uKristu Jesu. Sidalelwe imisebenzi emihle awudalelwe ukwenza noma yini. And lemsebenzi emihle wayilungisa yena ngaphambili ukuba thina sihambe kuyo imisebenzi emihle. Ngeke ngayithinta lento kuleli sonto ngaze ngalinganisa ngathi ikhaya lezwi bengalinganisi nento engekho. Lingumsebenzi wesandla sakhe esidalelwe thina ukusihambe kule ikhaya lezwi. Ngoba ngiya-understand lo wasila singabefundisi bamahlela ahlukene. So angifuni ukuthinta ke intaba yendlu kaJehova. Kodwa nje ikhaya lezwi elethu sonke la kuhlangene khona wonke amabandla lingumsebenzi kaNkulunkulu omuhle esidalelwe ukuthi sihambe kuwo awulungisa ngaphambili. Siyahamba yini kulomsebenzi na? Noma sihambe eceleni kwawo. Ngoba kumele kube yilona lo yahambe kuwo. Omunye kuzothi ke ongekho la. Usho kanjani xa sihambe ekhaya lezwi? Usho ukuthi asijoyine igroup ikhaya lezwi na? Cha. Ikhaya lezwi ngeke ngalichaza ngathi uJesu ungulizwi. uJohn 1 verse 1 lithi ulizwi wayekhona. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi unguNkulunkulu ngaphandle kalizwi akuvelanga lutho.
Ngamanye amagama ikhaya lezwi eliyigroup liyikhaya likaJesu, liyikhaya likalizwi. Uma uhamba kulizwi uhambe ekhaya lezwi, hayi kusho ukuthi kufanele uzube segroupini, but kusho ukuthi hamba ngezwi, ngoba izwi liwulizwi, ulizwi uyindlela neqiniso. Uthi akukhona umunye ozoya kuyise ngaphandle kwakhe. Ngiyakhumbula-ke ngiliqala leli khaya lezwi, ethi ngiliqale ngimbuza ukuthi ngilibize ngokuthini le group ethi angithi ikhaya lezwi. Ngangingazi ukuthi kanti khona imfihlakele kangaka. So ikhaya lezwi elawo wonke umuntu okhonza uNkulunkulu, ngoba liyizwi siphila ngezwi. Lingumsebenzi omuhle awulungisela ngaphambili ukuba thina sihambe kuwo. Ngakho-ke asikwazi ukwenza okunye ngaphandle kwezwi. Kufanele ukuthi thina singabelusi simqonde umalusi omkhulu ukuze asebenze kithi ngokwentando yakhe. Ngoba uma singamqondi uzothi uma ekwenza izinto bese ungatheni. Ake sithathe uAbraham nendaba yakhe ejwayelekile. Abraham wayese uAbraham, phuma ezweni lakini, phuma ezihlotsheni zakho, phuma endlini kayihlo. Uma uyithatha le nto ngokobuntu nje, uNkulunkulu angathi angiphume ekhaya, hayi akuyena uNkulunkulu loyo. Ukuhlukanisa nabantu bakini, akuhlukanise nabazali, uNkulunkulu onjani. Kodwa uAbraham walalela lelizwi, wakholwa uNkulunkulu wakwenza. Namhlanje uma ubhekene nenkinga, ngiyalinganisa, yengane yakho idla ama-drugs, mangeyesifazane ihamba ilala nje, ungumfundisi wena ebranchini noma ebandleni, awuboni yini ukuthi uSathane usebenzisa lengane ukushaya umsebenzi kaNkulunkulu na? Awukholwa yini ukuthi uNkulunkulu ongathi hlukana nalengane yakho? Kufanele kufike la ukhetha khona ukuthi uthanda uNkulunkulu noma uthanda lengane engcolisa igama likaNkulunkulu na? Ngibuyele kule nto kaAbraham. Mawukuthatha ngokobuntu, akekho uNkulunkulu ohlukanisa abantu nezihlobo zabo. Kodwa uJesu ushilo kuMatthew chapter 10 verse 34, wathi angizile ukuzoletha ukuthula, ngizoletha ukuxabana phakathi kukamakoti noninazala, phakathi kwendodakazi nonina nendodana noyise. Ngoba vele kunezinto okufanele singazibekezeleli, kunezinto okufanele sizikhulekele ukuthi zenzeke, mazingenzeki. AbaseKorinte besibili chapter 6 qala ku14 lithi uningaboshelwe ejokeni elilodwa nabantu abangakholwa. Lithi lapha ku17 phumani phakathi kwabo. So it's either la ekhaya kuphuma mina noma kuphuma ingane, ngoba sikwazi ukuhlala. Noma mhlambe ngikwenze kube lula, kuphakathi kokuthi kuphuma mina noma kuphuma idimoni elisenganeni ukuze sihlale nayo ngokuthula. Mayingafuni yona liphuma idimoni, kusho ukuthi izohamba nedimoni layo, ngisale mina ngoba kukuphila ukwami. Phuma ezweni lakini nasesihlotsheni zakho, uye ezweni engizokukhombisa lona. Uthi uNkulunkulu ngizokubusisa ngikwenze ube mningi, inzalo yakho izoba ngaphezulu kwehlabathi izolwane. Mufunda abaseGalatia 3 verse 7 lithi abokholwa ibona abangamadodana kaAbraham. So sihlezi lana nje saprofethwa uNkulunkulu wathi Abraham mawusuphumile ngizokubusisa, ngizobusisa izizwe ngawe. Sithola isibusiso sikaAbraham ngoba walalela. Uyalalela yini wena umalusi omkhulu njengomalusi na? Noma wena udinga ucabangela izimo, kanti uyicabangela entweni wrong, entweni eyisono, kanti bekufanele umise izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu uzozenzela ngendlela yakhe. Singakhohlwa ukuthi akusibona bonke abadalela ukukholwa. BaseThesalonika mangaphazami besibili chapter 3, yabona masengiswe ngangabazi ngifuna ukulivula ngisheshe ngilithole. Ukukholwa akusikhona kwabantu bonke.
So uma ngebona kwabantu bonke sizulindele ukuthi bonke abantu benze njani baphenduke. BaseThesalonika besibili chapter 3 verse 2 uthi nokuba sikhululwe kubantu abadukileyo nababi ngokuba ukukholwa kusikho okwabo bonke. So asizuphoqa ingane zethu ukuthi zikholwe ngoba thina siyakholwa kanti uNkulunkulu akayabelanga ukuthi ikholwe. Kanti futhi kuyenzeka uNkulunkulu uyabela ingane yakho ukuthi ikholwe kodwa izukholwa uphila izokholwa usudlulile emhlabeni. Mina ke ngiyi-example yalokho. Mama wangikhulekele ngikhulekela ukuthi ngikholwe waze wadlula emhlabeni ngo-2004. Ngomusa kaNkulunkulu nangokuthi angisize ngikwazi ukuthembeka uyomangala engibone masingene masangene ezulu. Hawu mntanami kanti wasala waphenduka. So ke uNkulunkulu wenza into ayithandayo emhlabeni nasezulwini nasezinzulwini zonke ngesikhathi sakhe. Akusho ukuthi umkhuleko wakho ingane yakho ikhulekela uma ungaphendulwa khona into wrong. Uyazi yena ukuthi uzowuphendula nini noma ngeke uphendule. Kodwa fanele sazi ukuthi ukukholwa akusikhona kwabantu bonke. Ubambise okwekhali zamantungu akhe uma ukukholwa ukunikeziwe. Ngakho ke kufanele thina njengabelusi simqonde umelusi wethu omkhulu. Simazi siyazi intando yakhe. Ngoba masike samqonda sayazi intando yakhe. Kukhona into ozoyenza ebukeke ebantwini ubulima kanti intando yakhe ngoba lithi iBhayibheli wakhetha ukuthi ngobulima bakhe asindise thina. Ubula bentumayelo basho njalo abezwe bathi ubula lentumayelo kodwa thina siyongena ezulwini ngenxa yobula bentumayelo. Ke wakhotha into emnandi ubabudla ukuthi engiyaziyo lapha ku-Isaya ukuthi kukhona indlela kukhona umendo. Le ndlela le ayizuhamba abantu abangekho ngcwele izohamba abantu abangcwele kuphela. Kuthi noma beyiziwula kodwa ngeke baduke kuyo ngoba bangcwele. Ubungcwele buyoqeda ukula. Singaba iziwula emhlabeni sibizwe ngawo wonke amagama abawathandayo kodwa into emnandi iyodwa uthi kuNkulunkulu uthi umxoshwa umenza ngabe ngumxoshwa kuye. So uNkulunkulu akachithi ukuphila. Ngakho ke yikho uJesu lapha kuJohn chapter 11 ethi ngikuvuka nokuphila ofayo uma ekholwa uyophila nokuphila kholwe yimi kasoza afe naphakade. Ngakho ke umalusi wethu omkhulu njalo fanele simunderstand. Usebenza ke kithi ngokwendlela yakhe. Philip chapter 2 verse 13 ngokuba nguNkulunkulu osebenza kini nokuthanda nokwenza njengentando yakhe. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngake ngakhuluma ngaleli vesi. Lijule ngendlela emangalisayo. Abantu abaningi abaliqonda abali-understand. Ake silibukisise. Ngokuba nguNkulunkulu osebenza kini nokuthanda nokwenza njengentando yakhe. Umuntu uthatha kalula ungathi uNkulunkulu osebenza kini ngokuthanda nokwenza njengentando yakhe. Alisho ukuthi ngokuthanda. Akenzi kithi ngokuthanda. Kodwa wenza kithi nokuthanda nokwenza njengentando yakhe. Kusho ukuthini lo? Ake sibuke umusho lesingisi. For it is God who works in you to will and to act according to his good purpose. uNkulunkulu osebenza kini to will. Usenza sithande. Hayi ukuthi usebenza kithi ngokuthanda. No. Ukwenza uthande futhi uthande nokwenza njengentando yakhe. So ngamanye amagama sikhonza uNkulunkulu okwazi ukwenza into ayifunayo kuwe. Mase mangabe akanandaba nawe sekulahla njengalento engeke ikhuluma. Mawuthola umoba uyawuthatha umoba
ufake emlonyeni umfimfithi mawusuphelile ujuice ukhiphe lokuthiwa nama-khaflithi whatever ngazi bizwa ngani ukuphimisha ukulahla. That is the God we serve if singafuni ukumlalela. Hayi akanankinga yokuthi akuyuse. Angithi sikusaba kabi lokho. Iyazi ithi into manje. Iyazi lo muntu nje uyabengiuza nje, uyangiuza nje. And uNkulunkulu uyakwazi ukuyuza futhi. Akuyuze nje. Aqede lapha kulahle. Akulahle ngathi akakazi akusebenzise. That is the God we serve. So kufanele simthande, simesabe, simhloniphe ukuze angakuyuzi. Ngoba ngelinye ilanga angayixoxa lento kuthi kunomunye umama umfundisi waseThekwini wayesebenzele enye inkampani bedayisa nomkhwenyana wakhe sebeyavumelana ukuthi hayi soke sivuke kusasa siye kwaMhlaba yalingana ibhizinisi lethu lokudayisa luvuma ukusebenza kahle. Ebusuku kufika izwi lithi ungayi lapho nithi ngifuna ukuya khona ngoba ngifuna ukukusebenzisa uyisebenzisana ngifuna ukwakha ibandla lami ungayi lapho enyangeni aphaphame ezwe indoda ingekho ingakabuyi athi ngeke ngiyitshele ayithuleleke uNkulunkulu. Uvuke ekuseni ifika indoda kuhanjwe babheke phi kwaMhlaba yalingana Samuel around Mtuba liphuma isonto emotweni kusuke kunzeba amakuphuma isonto enazi maliphuma liphuma imoto ingakwazi ukuya phambili kusulibona ligijima lekidlula ligijima lishiyele imoto ebekade lihambisa ebambe lapho libuye izwi akhumbule bethiwe ngayi la siyakhona sesicishe safa. Enze njani avala umlomo wakhe ikhanda imoto iqedwe baqhubeke. Ngikhuluma ngokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuyuza umuntu. Bantu abaningi badideka basetshenziswa uNkulunkulu ukulanda abantu kanti wena uzolahlwa ngoba uyenza intando yakhe. Ingakho umpostoli Paul ethi ngiyawutuba umzimba wami kuba ngingathi sengishumayeza abanye bese ngiyalahla ngoba uNkulunkulu uyakwenza lokho. Mabefika le kwaMhlaba yalingana fike ulayini umude lapha enyangeni bawubamba ulayini ayibalokhu bethula usuku hamba kancane bese kuqhamuka umfana osebenzela inyanga afika athi uthi ubaba ngizonibiza kuza bathina ngizobiza abagqoke kanje nina ngizonibiza bamangale baphuma elayinini. Mabefika lapha behlala phansi ithi inyanga nifuna nani yini engizoyenza la ngoba ngifuna ukwakha ibandla lami ngani angikutshelanga wena nifunani. Uthi lo mama sabona ukuthi akukhulumi yona lenyanga ephambi kwethu kukhuluma lo muntu okhulume nami useyalwa manje phumani nihambe la. Uthi bathe bengakaphumi kwezwakala futhi ukuthi akasekho lo muntu usehambile athi inyanga nganisiza mina nginikeze izinto ezokwenza ukuthi after 3 months ibe nebandla elikhulu. Ngathi uNkulunkulu seyiyuzile wayishiya ayiye ezulwini esibhogweni kodwa uyiyuzile wakhuluma ngayo ukhuluma ngoNkulunkulu okusebenzisana. Benze njani bawunqaba bahamba kwaye mayikhuluma ke lo esetshela indoda ukuthi hayi kahle bekwenzeke kanje ebusuku usewumfundisi ke usiyasebenza lo mase. Amen. Ngikhuluma ngani ke uPhilip chapter 2 verse 13 ngokuba nguNkulunkulu osebenza kini nokuthanda nokwenza njengentando yakhe. So uNkulunkulu wenza lento wenza wena uthande into ongayifuni. uNkulunkulu wenze into ongayifuni ngokwentando yakhe. Uma ungathanda ukuyilalela bese yakushiya njengoba wayishiya le nyanga esaliqhubeka nolayini wayo kodwa wayesekhulumile yena waqedla basukuma bahamba bayoqala umsebenzi kaNkulunkulu.
So uNkulunkulu akanankinga yokukusebenzisa. Mawungafuni ukusebenziseka anze lento afuna ukuyenza ngawe aphume kuwa kushiya. Hamba isihogweni yokusha. So kasikhumbuleni sinomalusi omkhulu obiza abelusi. Abelusi abayenza into abayibizele. Ungayenzi into ongayibizelwanga. Ngoba ngeke kukusize ukwenza into oyibona yenziwa ngale, ukwenza into obona umfundisi othile yenza, wacabanga ukuthi uphumeleliswa yiyona, kanti awazi ukuthi uphumeleliswa yini. Mhlawumbe njalo ngenyanga kufanele achithe igazi ukuze abazalwane bagcwale la. Usufisa ukufana nawo, uzukhuleka impela, ufuna ukufana nomfundisi ubani, ebese kuyeka uNkulunkulu uwe. Ukhalisa ukuthi uyekile wawa kanti cha uphendula umkhuleko wakho. Ingani ufuna ufana nomfundisi othwele. Yazi ukuthi wena wedwa, you are unique on your own. Uma kuwena wedwa musukufana nomunye umuntu. Thana Nkosi, sebenza kimi ngendlela ofisa ngayo, ungenze ngikwenze lokho ufuna ngikwenze. So we must understand, for it is God who works in you to will and to act according to his good purpose. Ukuba nguNkulunkulu osebenza kini nokuthanda nokwenza njengentando yakhe. Esikuthola kuverse 13 kuyisona sizathu esisiphoqayo ukuthi simqonde umalusi omkhulu osibizile. Ngoba uzokwenza izinto ucabanga ukuthi uSathane, kanti uyena uqobo ngoba uyazi ukuthi mayekwenzisa lento akwenzisa yona umphumela wayo uzothini. Mqonde understand, uhlukaniswe umoya. Bangilinganise ngoAbraham. Babe ngasho futhi mhlambe basho bathe usuyahlala. Usulalelizwe likuthethe uphuma la ekhaya wena. Uyaphuma nawe uhlona nehlobo zakho. Ifamily yakho. Khona uNkulunkulu ongahlukana nefamily. Yebo washo Abraham. So ke masimqonde understand. AmaHebheru chapter 1 verse 3. Lithi yebo mqondeni yena owakhuthazela ephikwa kangaka izolo ukuze ningakhathali kuphela amandla emphefumulweni yenu. Ngamanye amagama uma sihamba lapho yena ehambe khona sizohlangabezana nezinto ahlangabezane nazo. Iyona nkinga ke leyo thina befundisi esingafuni ukuyi-understand. Sisuke endaweni ezihlukene. Angifuna uqala ngibala abanye basuka eMaritzburg, Transport wherever. Indlela ohambe kuyo kunezinto ozibonile ngamehlo akho ezingabonwanga umuntu ongahambanga kuleyo ndlela. Izinto ozibonile mazipermanent zohlala zibonwa inoma ubani ohamba kuleyo ndlela ngoba zipermanent. Yini pho bese sithanda ukuhamba enyathelweni zikaJesu kodwa sifuna mase sihlangana nezinkinga ahlangana nazo angisihambe endleleni efanayo. Iyafana indlela esihamba kuyona naye. Lithi lelizwi mqondeni yena owakhuthazele ephikwa kangaka izoni. Anamanje izoni ziyasiphika. Izoni ziyasithuka ngekhaya lezwi. Ngoba sihamba lapha hamba khona naye waphikwa. Asisukhala sisendleleni ahamba kuyona. Masingasahlangane nezinto ahlangana nazo sisihamba ngenye indlela. Amen. So asihambeni si understand simqondo umalusi omkhulu uma wahamba la wahlangana nalokho nami ngizohlangana nakho ngelevel yami ngeke kufane exactly kodwa ngokwe level yami. Kusho ukuthini lokho masikwenza practical? Ngizohamba ngendlela ohambe ngayo. Wena mhlawumbe udlula ama-orange esathela, mina ngidlule sethelile sekhiwa. Sengibona ongakubonanga ngokwelevel kabani yami nesikhathi engihambe ngaso. So sizohamba endleleni uJesu ahambe kuyona, kodwa azizufana exactly inhlupheko but zizoba khona. Ngoba sihamba lapho ehambe khona. Amen. Asikwamukeleni-ke bafundisi ukuthi sizohlangana nezinkinga emabandleni. Izoni zamphika
kodwa wakhuthazela. Lithi ke masikhuthazele singapheli amandla. Sikhumbule ukuthi sinomalusi omkhulu. Uhambile kule ndlela, une experience yale ndlela. Uma ehambile kule ndlela, lithi izwi lenkosi kumaHebheru, uhlalela ukusikhulekela. Ngoba uyazi ukuthi la sihambe khona uhambile wanqoba kanjani yena. Akasazange so. Uzosenza nathi sihambe kule ndlela singasazi so. Kufanele siqonde ukuthi umqhele wenkazimulo esizwe ngawe evesini lethu losuku sizowamukeliswa only if sihluphekile njengaye. Hayi, ngazi ke lapho manje. Uma sihluphekile njengaye sizowamukelisa umqhele wenkazimulo. Ngeke siuthole masingahluphekanga njengaye. Base Roma 8:17 lo. Uthi uma ke singabantwana sizindlalifa futhi izindlalifa zikaNkulunkulu, izindlalifa kanye noKristu, uma phela sihlupheka kanye naye ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. uJesu uzophiwa inkazimulo ngenxa yenhlupheko ahlangane nazo. Masingabelusi sohlangana nenhlupheko bese sithola inkazimulo kanye noJesu. Sikhuluma ngomqhele wenkazimulo owuthola ngenxa yokwelusa. Welusa uDavide ngelinye ilanga. Kwaqhamuka ibhere lizofuna izimvu zikayise, walibulala. Welusa uDavide kwaqhamuka ibhubesi ngonyaka, wayiklazula wayibulala. Ukwelusa kunama problems, kunama challenges. Ilokho kufanele sikwazi. It's not just a walk in the park, but kuneyinkinga ukwelusa. Ingakho kunomqhele wenkazimulo. Le nkazimulo esizoyithola mhla uJesu eyinikwa. Angazi uma niyakuzwa la. Akakayinikwa leyo nkazimulo. Lithi verse 17 Roma chapter 8. Uma phela sihlupheka kanye naye ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye, usayilindile le nkazimulo, ulinde thina, ulinde laba belusa ababizile abazohlupheka njengaye ukuthi ayinikwe inkazimulo kanye nawe. Ngoba ukwelusa kunama challenges, ukwelusa kunzima. uJesu mayikhuluma lapha ku chapter 10 ethi umalusi omuhle, uthi umalusi omubi ongezona ezakhe izimvu, maqhamuka impisi ziza uyazishiya baleke ngoba zingezona izimvu zakhe. So ke kubonakala kanjalo umuntu mayibandla seliqala uba neyinkinga, he is nowhere to be found, lo melusi, or she is nowhere to be found mangowesifazane. Kufanele mawumelusi ushoniwe endaweni ethile uhambe uyokwenza umkhuleko. Mawumelusi ugulwe ebandleni lakho uhambe uyokwenza umkhuleko. Musulinda uzutshelwe, uhlala uthi abangitshelile abakhona kodwa usuzwile ngamahemhemi. Umalusi onjani wena? Kufanele sihluphekele lezi zimvu, ngoba lezi zimvu zingumqhele wethu. Uma ungahlupheki ngeke uthole umqhele wenkazimulo. Udla kanjani khona imvu elambile na? Udla kanjani kunomuntu olale engadlile? Into esiyaziyo nje ukufuna imali ngesonto. Nikelani bazalwane, nikelani. Imali emnyama nesiliva sithatha ekhaya. Mhlambe sekwashintsha ngoba nevelu yemali siyehlile. Mhlambe usuqala ephepheni elibomvu. Asafuneki lawa awu chocolate 20 rand or 10 rand. Kanjalo phela bafuna imali nje abefundisi. Uyifuna kanjani imali kumuntu ongenayo? Ngoba phela wena ufanele umthengele ukudla adle, wena ufanele umuphe imali azasimame. Ungamcindezeli, lithi izwi lenkosi ubusisi umuntu onikele thokoza. Njengoba enikele ngathokozi, usho njani? Uqale kusiwe, wangithi. Mayiqale kusiwe ke yena ngokunikele ngathokozi. Uqale kusiwe nawe onikele omukela umnikelo womuntu oqale kusiwe. Nawe uqale kusiwe. Uyithathelani imali yomuntu ongathokozile?
menza thokoze, menza jabule ukuze anikele thokoza. Ijulile lento ukunikela uthokoza. Ijulile ake ngidlule kuyo. Uvuleka izinto eziningi ukuthi angikhulume ngazo. Nomphostoli uPaul waqonda lokho ukuthi kuyahlusheka uhluphekela uJesu. Ngicela ke silalele le ndaba kaPaul. Ngihlale ngifunda kodwa ngizwe ngenye indlela uNkulunkulu eyambula. Uthi mina ngingakwenza lokho kwenziwa uPaul. Izenzo chapter 14. Lithi uPaul bamkhanda ngamatshe eShumayela eListra. Bamkhanda ngamatshe eShumayela eListra. Bamshiya bethufile. Lithi izwi lenkosi bafika abafundi bambunganyela ngomkhuleko wayesevuka. Ukuthi abebemkhanda ngamatshe bamshiya bethini bethufile. Bafundi bambunganyela ngomkhuleko wavuka. Nangomuso wasuka noBarnaba bayoshumayela eDerbe. Bashumayela eDerbe uverse 21 uthi sebelishumayela ivangeli kulowo muso bezuzile abafundi abaningi babuyela eListra lapho kade ekhandwa khona ngamatshe. Bengabuyela emina. Bamkhulekela uyavuka ngakusasa usefana umuntu angakaze akhandwe ngamatshe uyoshumayela. Mayiqeda ukushumayela Barnaba asibuyele lapha engikhandwe khona ngamatshe. Ubuyelelani na ulalela uthini uverse 22. Baqinisa imphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekukholweni bethi simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko. Uyovala leya picture bayibonile ngaye ekhandwa ngamatshe basebeba negative ekukholweni. Uthi asibuyele sobabopha ingqondo yabo sobatshela ukuthi bekufanele ngishaywe ngoba ngizongena ezulwini ngokuhlupheka. Wena uyathanda ukungena ezulwini ngokuhlupheka, uyacomplain yakhona. Mhlawumbe uyacomplain yakhona. Singena ngokuhlupheka. Ubuyele emuva lapho ekhandwe khona ngamatshe yokuqinisa abafundi, yokuqinisa ibandla. Linjani lakho uyaqinisa? Lelo umoya ongcwele akubeke kulona ukuthi umhole njengomfundisi. Uyaliqinisa yini? Noma ubuyela ukuyotshela yabona bayangihlupha vele bangikhathaza banomona laba bantu. Khohlwa ukuthi banomona. Tshela laba bantu ukuthi cha lento engidlule kuyona noJesu wadlula kuyona nani nizodlula ngokwelevel yenu. Yami lenkulu ukuthi ngikhandwe ngamatshe. Akwawindoda uPaul. uNkulunkulu akasiza avusa abanye oPaul emabandleni. Simkhonze sihambe ngobungcwele uNkulunkulu. Simazi, si-understand umeluso omkhulu ukuthi izinto adlule kuzona uma sihamba indlela ayihambile sizodlula kuzo nathi kodwa ngokwelevel kabani yethu. Kodwa khona sizodlula kuzo. Lokho ngeke ukushintshe. Ingakho ku 1 John chapter 2 verse 6 ethi lowo othi uhlala kuye yena umelo uhamba njengalokho ahamba yena. Naleli verse bengiunderstand ngenye indlela, sengiunderstand ngoku. Lowo othi uhlala kuye umelo uhamba njengoba ahamba yena. Bengihlale ngicabanga ukuthi simelo ukulingisa uJesu. Sihambe lokhu uJesu ahamba. Yebo kunjalo. Kodwa umelo ukuhlupheka njengoba ahlupheka yena. Ngoba uthi njani wena uhlala kuye. Awukwazi ukuhlala kuye bese ungazitholi izinto azitholayo. Ulindele ukuthola umqhele wenkazimulo kanye naye. Ujahe emqheleni ngokufunda lokho ahlangane nakho la. Uma uJesu aphikwa izoni sizophikwa nathi. Uma uJesu bambiza ngoBeelzebul uSathane nathi bazosibiza ngoBeelzebul. Basibize ngokuthi sipossessed, sinamademoni, singamadevil worshippers. Ngane bakusho kuJesu inkosi yamakhosi, boyekelana ukusho umtsibane. Bangakhela umqhele uthi uJesu uma benithuka ngenxa igama lami jabulani nithokoze ukuba umqhele wenu omkhulu ezulwini. Simele ukuqinisana ngalawo mazwi.
unganivumi izinto ezinegative zingene la bese zingaphumi zihlale kuwe ngoba vele sizokwenza udina uphume ekhaya lezwi zizokwenza ungahambi kulomsebenzi kaNkulunkulu asilungisele wona omuhle ukuthi sihambe kuwo. Zimbili indlela zokuhamba njengalokho ahamba yena. Number 1, uma udina izwi lakhe uthando lukaNkulunkulu liyopheleliswa kuwe bese uhamba njengalokho ahamba yena. Ithe zimbili indlela zokuhamba lapha ahamba khona yena. Number 2, ukuhamba njengalokho ahamba yena kuzokudonsela exactly inhlupheko ahlangana nazo naye ehamba lendlela. Ukuthi uhamba lapho kuzokudonsela inhlupheko. Inhlupheko zidonswa yiloko. Kodwa uma ungekho lapha ahamba khona ngeke uzithole inhlupheko. Kuzoba kuhle kube mnandi. Kungenzeka njengoba sengishilo inhlupheko zingafani. Kodwa zona zikhona. Futhi siyazidinga ukuze sizuze umqhele wenkazimulo ongabuniyo. Ngeke siwuthole umqhele wenkazimulo ongabuniyo singahambanga lapha ahamba khona. Ngeke siwuthole umqhele wenkazimulo ongabuniyo singazange sihlukunyezwe njengaye. Ihubo likaDavid number 34 verse 19. Uthi ziningi inhlupheko zolungileyo kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. So it's given. Kukhona nje bafowethu ufuna sikwazi ukuthi sizohlupheka kule ndlela. Okuhle ukuthi siyakhululwa. Nansi inkinga ofuna si-understand. Mangisuka la ngiya mhlambe lapha eCurrent khona inhlupheko zohlangana nalo ngikhululwe kulo uqhubeke ngendlela. Phinde qhamuka obunye ngikhululwe kukho. Yikho ukuthi ziningi inhlupheko kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. So akusho ukuthi mayikhululile manje ngeke ziseze ezinye. No, ziyeza. Zisendleleni into ekhona. So ngamanye amagama kuncane lokho sakubonile nosakuzwile. Kusezokhulu. Kodwa be sure ukuthi njani uzokhululwa kukho konke. Ngoba uhamba endleleni okwahamba yena owahlangana nenhlupheko ezakheke zabanzima zamenza walenga emthini. Asizulenga thina emthini. Kodwa kungenzeka zikhosta ukufa. Ufa impela. Ngoba naye wafa. Njengabelusike bazalwana babiziwe. Sibizwa uMalusi omkhulu. Masithwalisaneni imithwalo. Malusi omkhulu wadlula kuzo zonke lezi inhlupheko. Nathi simelwe. Hayi siyacelwa. It's a must ukuthi sidlule kuzona. Lezi inhlupheko ke zisinika upetrol, zisinika amandla ukuthi singadangali endleleni. Zikwenza ukuthi uqinisele endleleni yokufundisa. Uthi noma uhlangabezana nezinkinga, noma uvukelwa ibandla, noma uvukelwa amadoda, kodwa ukhumbule ukuthi noJesu lamvukela ibandla. Futhi asikariyothi wayemela ibandla wamvukela, wamdayisa ngenhlamvu zesiliva ezama-30. So cheap edayisa inkosi yakho. Bazokudayisa nawe. Mhlawumbe uhamba nje vele sekunetheka ethi usibanibani efanele abulawe. Mina kade yahlala kimi lotheka. Ngisahamba ngomusa kaNkulunkulu. Khona enye ke ngisandukizwa ethi uNsibando ingozi. Isahlezi kimi nalotheka. Ngiyoba ingozi esikhogweni ngize ngife ngomusa kaNkulunkulu. Hayi ngiyoba ingozi esikhogweni ngize ngife. Angimind. Ngakho ke basingalibali idingo zalokhu kuphila. Sho njalo 2 Timothy chapter 2 verse 4. Akakho sempilo libala izidingo zalokhu kuphila zakholeke kulowo yabuthwe nguye. Singamabutho sibuthiwe inkosi uJesu. Malusi omkhulu sibizile. Asikwazi ukulibala idingo zala emhlabeni kuze kube yilesi sikhathi azobuya ngasezosilanda.
uyabhala uPawulu ebhalela umfana wakhe noma indodana yakhe kaTimotheo lapha futhi ku-verse 3 esibheka ukuthi 2 Timothy chapter 2 verse 4 athi akakho sempini olibala izidingo uthi ku-verse 3 hlanganyela nami ukuhlupheka njengebuthe elihle likaKristu. Moyibuka lento yashifta ekuhlanganyeleni inhlupheko zikaJesu. Uthi uPawuli, Timotheo hlanganyela nami ukuhlupheka njengebuthe elihle likaKristu. So sidinga ukuthwalana, sidinga ukuprotectana, sidinga ukuvikelana. Uma uSathane esebenzisa umuntu ukushaya nawe ubaba umfundisi ukhoza, ushaywe mina. Umsebenzi wami uprotect umfundisi ukhoza kulento esikhulunyile. Ngime ngenyawo zombili ngimprotecte. Bese ngimbizele eceleni mzalwane. Lento bayikhuluma ngawe uyenzile ngempela yini? Cha baba ngiyenzanga guys. Yabonga. Asiqhubeke. Uma ethi uyenzile mzalwane phenduka. Kodwa seninjani mina ngimprotectile ngamthwalisa. Ungajabuli usizakale ngethambo lomunye umuntu ngoba kusasa uwena. Amen. Masiprotectaneni sithwalisane imithwalo. Njengamabutho abiziwe ebizela ukuzosebenzela uJesu. Njengabelusi ababizwe umalusi omkhulu. Uthi ke uPawuli hlanganyela nami ukuhlupheka njengebuthe elihle. In other words uthi Timotheo abangigxeka ngakho baze bangibopha yima nami nawe. Ngoba mawuqhela kimi uzolimala. Hlanganyela nami ukuhlupheka njengebuthe elihle likaKristu. Ngoba uPawulu lokahlupheke ngakho uhlanganyelile noJesu kulezo nhlupheko. NoJesu waboshwa nje. Sifuna ungaboshwa thini? uPawulu uboshiwe. Kodwa khona abangaphandle abangaboshwanga ufanele bamthwale, bamsupport, bamkhulekele. Asikhulekele ukuthi aphume uPawulu. Ngoba ngesinye isikhathi kuyicebo likaNkulunkulu ukuthi aboshwe. Kodwa sikhulekele ukuthi aqine angasuke ekholweni eboshiwe ukuze kuphenduke nabamgcinile nabambophile. Ngoba kunesizathu ukuthi ufanele ayijele. Engani noJesu wazi uma kuPilato. Pilato wagezandla wathi angiboni icala kuyo. Ukusho kwakhe lokho enamandla kamphephisanga ngani. Walithwala naye icala lekaJuda lokunikela ngoJesu. Ngokuthi ayiziboneleni nginikhululele bani bathi kukhulula isidole lesi thina sifuna uJesu ukumbulala wabavumela. Ugeza izandla uyigeza ubanjani. Ayikho ayigezela izandla. So ke simelwe nathi singagezani izandla sithi hayi ulungile ushelembe uyena bengashiwo kimi. Bekushiwo kimi makushiwo kushelembe. Ngoba singamabutho kaKristu sisonke. Singabelusi ababizwe umalusi omkhulu. Asithandaneni bazalwane. Kodwa singathandani ngoleni. Yikho ngithi usumprotecte waqeda mbizele eceleni. Mzalwane phenduka makuwena ngikukhulekela uNkulunkulu akuthethelela. Hayi angazi impela ngikwenza. Hayi ke asiqhubeke uthelihle. Mayikwenzile futhi mthandazele ungamsoli uqhubeke niye phambili. Ngoba ibusi ngamabutho sonke. Umethukwa egxekwa ngoba onile masihlale phansi simbuyise. Ngoba kaJakobe chapter 5 verse 19 kuya ku 20 bazalwane bami umunye eduke eqinisweni omunye embuyise. Yazini ukuthi obuyisile isoni edukeni kwendlela yaso yakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekele izona eziningi. Ngakho ke okuthakathaka baseRoma 14 verse 1 ekukholweni mamukeleni kungabi ngokwahlulelwa ngezizilo. Ezuthi yajula le umuntu ebuthakathaka yeka ukumhleba komunye umuntu. Mhlamba umhlebiki usumhleba ngezilo. Kodwa nabo yobani bayahlupha uyazile. Cha ungakwenzi. Lithi mamukele kungabi ngokwahlulela ngezizilo. Khumbula ukuthi welusile kuleli adlelo nawe welusile kuleli dlelo.
ibhubese limhlasele kuleli yadlelo malingafanga liyabuya liza kuwe. Aliza kuwe nawe. So lo muntu omhlekayo nawe bazokuhleka. Base Roma 15 verse 1 ephathini esinamandla sifanele ukuthwala ubuthakathaka babangenamandla singazithokozisi thina. Ilona loyo kithi makathozisa umakhelwane kube kuhle azakhele ngokuba noKristu akazithokozisanga yena ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu ukuze ngokubekezela nenduduzo yembhalo sibe nethemba. Yonke into ilotshela ukuthi sikhuthaze. Masikhuthaza nemba kwethu ngokuyeza umaluso. Uyeza ukuthi asinikeze inkazimulo. Yebo uNkulunkulu wokubekezela nowenduduzo makaniphe nibe nokuqonda kunye phakathi kwenu ngokuka Kristu Jesu ukuze nganhliziyonye nidumise ngamlomo munye uNkulunkulu yise wenkosi yethu uJesu Kristu. Masikhuleke sibonge. Baba, egameni lomfowethu Jesu ophilayo siyabonga ngalesi sikhathi. Siyabonga Nkosi ukuthi siqhula isibindi sazi ukuthi inhlupheko ezisehlelayo ziyabehlela nabanye abazalwana basemhlabeni. Sazi ukuthi uma elusile kuleya nkambo nami ngelusile ngapha kodwa izinto esizelusile ngezandawonye. Lokho kusho ukuthi kwathina singabandawonye. Umfowethu loya naloya umfowethu masingathwasanga. Ma omunye sala masisizane sidonsane ngesandla sibonisane. Kube yiloyo ongafuni ukubona ngoba engalidalela izulu sizahlukanise naye. Ngiyacela Nkosi abantwana bakho abafikile izwi Nkosi usuluyisile manje lisisize lisikhuthaze endleleni yethu. Sazi ukuthi umelusi omkhulu yeza uzosamukelisa umqhele wenkazimulo. Kodwa ukuze siwuthole lo mqhele simele ukuhamba lapho wena wahamba khona. Simele ukuthola inhlupheko wazitholayo. Kube ngaphezulu noma kube ngaphansi noma kulingane kodwa iqiniso lithi sizongena ezulwini ngeinhlupheko. Siyabonga ke Nkosi nangalezi inkonzo nangalesi sikhathi nangalesemina. Siza Nkosi sihambe imiphefumulo yethu ivutha sivuselelekile. Kube lona loyo azi ukuthi lokho kungehlelayo akungehleli ngedwa kodwa kufanele ngikhuthazele kuze ngithole umqhele olingeneyo. Usisa-ke lona loyo ofikile manje. Akusise Nkosi qalekisa imoya namadimoni phezu kwendawo abazolala kuzona naphezu kwayo lendlu ngabikho ozoba namaphupha amabi. Biyela ngomlilo wakho wasezulwini sifafaze igazi lakho phezu kwalezi indawo. Qalekisa yonke imoya yamadimoni awahamba esihogweni ngegunya onginikeze lona. Wathi ngibophe emhlabeni inkosi ezulwini nengikhulule emhlabeni ikhululwe ezulwini. Siyabonga Nkosi ngabantwana bakho. Dumo lonke esinikeza wena izikhathi zingakabibikho namanje sithi nguJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Wawufile wavuka ngosuku lwesithathu uphethe ihluthulelo zokufa leze-Hades. Ungokuqala nokugcina Alpha no-Omega. Uyabuya masinyane yeza. Usisiwe umuntu olonda izingubo zakhe azihlanze egazini ukuze angafunyane hambaze uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu isibuyile emaphethelweni enkonzo yethu. Ngempela ningiculele elithi nengubo sinikiwe ivela enkosini. Bese ngiyasuka la ngidedele umphathi wohlelo.